Productions. Sithanda nje ukwazi mfowethu ukuthi ubani nokuthi ini inspireshile ama designs akho. Yeah, nokuthi uphuma kuphi. Igama nguSanele wakamkhize uGabazela uqhamuka ePietermaritzburg eMgungundlovu district. Namhlanje ngikidande July to celebrate culture, fashion, heritage yase South Africa. So today African jewelry inspiration yama Table Mountains in Cape Town. So Table Mountain is one of the attraction yala South Africa ekuyiyona enhle kunawonke intaba ekhona. So what I did is ngithathe lama stone lawa aginqika khona aginqika eintabeni ayaphansi. So mina kuona ngi-inspiration ama texture ukhala and then nga incorporate wona into my garments. So ngala kule design engala, it's me saying ukuthi yonke lezi, it's me saying ukuthi wonke lama stones lawa ayemfuleni, mafike emfuleni afike avule imsele. So le design le inspiration imsele eqhamuka kuyona iTable Mountain. Oh, okay. Yes. Alright. So kushuthi uthathe kahle kahle iTable Mountain ozoyibeka KZN. Exactly. Yes. Okay. Size ngapha uchazile ngale inspiration. Okay, so ngala iwona amatshe ngqolawa, like indlela ahlala ngayo okhala ukuthi Cornell Brown, Cornell Lights, ama textures awo indlela adlala ngayo nami engidlale ngayo. Okay. Yes. So uthe uphuma eMaritzburg? Yes, eMaritzburg. Okay. Angazi noma kufanele ngisho yini nami ngisuka khona. Oh. Kodwa ke shuthi ke mhlambe mangenzeka na next year sophinde sibe nawe la. Yebo, hayi inkinga. Okay, siyabonga kakhulu. Wethi experience yakho mhlambe ibe njani? I-experience la. Baniphathe kanjani? Iflow kanjani into yakho? I-experience iya ngokuthuthuka because it's not my first time ngattend iDan, it's my second time. Yeah. So engikubonayo manje ngibona intuthuko kunonga ngikubona ekuqaleni. Okay. Yeah.